Hayi wena nkosazane yami nje ngithi namhlanje ngifuna ukuzokwenza usuku lakho bese eqopheleni eliphezulu. Uyangizwa mama njengoba ubona nje nami ngikhiphela ifamos babe. Baba ithi ngicorrect isingisi sakho sithi isingisi it is the famous baba. Oh angithi isingisi. Isingisi baba ngiyakwazi phela ungakhathazeki. Hayi isingisi. Yebo manje ke ngibuze ke baba ukuthi mina what are you going to do for me here? Oh like what am I going to get? Angithi yabona la ukuthi ugcwele inwele la zamandiya uzokhetha oyifunayo wena. Kodwa uyazi ke nawe baba ngiyathanda into esiseqopheleni phezulu soqala sicheck iquality. Yebo mama manje awungitshele utheka mbona waba isibongo Mashazi sawukhohliwe yini? Ngiphambanisa ngani wade ngiyizolo. Yebo man of today bandla shem. Hey Hayi. Aw, Jongo. Sawubona bhuti. Jongo. Khamba kahle insizwa yakithi. Hayi khamba kahle. Hayi, uzwito nezinto zakhe. Ngifuna ukuthi nje ngizocwaxa yabo ukuze ngibe seqopheleni phezulu. Well, he means he wants to cut the hair. Oh, khona lokho. Okay, yiphika ngoba la sine hairstyle sine haircut ka 150 u250 mayihamba no dye. Hey man insizwa awusho wena mama ukuthi Ima baba asiqalela show him. Yabona mawubheka wena. Insizwa alithinki ikhanda leJongo. Uma ungenza le yanto nje ukuthi ucocwisise la iloko kuthiwa utrimmer ubese ufakisisa ama waves bese umfaka udye uzobona. Okay, shule izoba 250. Oh, mama uzokhokha. Izokhokha inkosazane yami. Uzokhokha mina baba? Yebo mashazi. But we didn't talk about that. Angiyakutshela mlithi. Elamlithi. Lungileke nimenzisise bandla enze nje aphume eright ubaba yabo. Yeah. Jongo. Ake ngibheke mina la. Nkosazane yami ngisazokhipha nje. Usazongikhipha ngathanda sami. Yabo kanti Sele kanjani manje? Ngicela ubambe la muntu wami. Ayibo. Ikhokhi ke le. Kanti ithangele mina. Ile nto ekuthiwa ikhokhi ungabona amanzi emnyama. Ikhokhi ke yiyo ke le. Othi ngizwe. Yiyo le. Guys, enjani? Mnandi. Emnandi. Ihlike siphulu sithando sami. Yazi into ecabangela nayo ngempela. Uyazi ukuthi kunenkomfa encane nje ngifuna siyibambe lapha endlini mama encanyana nje. Awuke ume kancaneke. Kunedo nami ekufanele ngikwazise yona. Oh, yeah. So lalela ke sithando sami. Ngiqeda kuya kudokotela and the doctor told me something engibona kahle ukuthi nawe kufanele uyazi. Okay, you told me ubani? Umuntu naye utold. Cha sithando sami ngizama ukuthi phela udokotela kunento angitshele yona. Ngicabanga ukuthi nawe kufanele uyazi. Oh, ngiyakuzwa ke manje ke mama. Udokotela sithando sami ngitshela ukuthi ngikhulelwe. Unjani? Ngikhulelwe. Oh. Hayi intombazane ngiyanibongela. Ngiyanibongela ngani yabantu. Hey intombazane. Sithando sami angiyona ingane yabantu, ngisithandwa sakho. Oh. Ingane yakho futhi. Eyami ingane. Njoba kuyuzwide nje nengane yami yiziphi yodwa. Yes, iyodwa yakho wedwa. Ingabe ingane yabani noba? Phela mama angahlaphe khona umuntu okhona sisemhlabeni. Cha sithando sami wazi kahle ukuthi wena umuntu engimonayo futhi wena umuntu ebengisalale naye. Oh. Manje ungitshela khona la uzodlula khona manje noma khona la uya khona. Wena nje uzokwazisa ukuthi uzongitshela hayi ngicela ungilinde la khona la ngizafuna ukuphuthuma khona ngiyabuya manje. Uyaphi? Ngifuna ukuthenga nje into ezengane njengobisi kanje kusanesikhathi. Okay, hayi ke ngiyakuzwa. Ngiyabuya manje yezo. Okay, uzobuya nini pho? Mhlawumbe kuzongithatha izinyanga ezu500 angazi. Yini iminyaka emingaki manje la iminyaka? Ungakhathazeki intombazane yabantu. Ingakhathazeki ngane yabantu. Intombazane izoqina. Uqine emkhulekweni. Ufasa ibhande likamoya. Ngiyabuya nkosazane. Hey, uqine ngane. Kodwa yini manje? Hey, ngane yabantu. Uzwito usukhuluma kanje manje. Ngiyabuya. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Inyama yenhloko. Hayi owakithi ke lo ngibona uqoqa. Mfethu ngisacela ukubuza ukuthi insizwa indoda angazi noma mhlambe uphuma ehlathini noma kwenzakalani awukwazi ukuvela ukugubula udela ungabingelelanga ndoda ebingelela Sawubona. Hayi ngiyakubona namqha
Ngizacela ukubuza ukuthi mangisuka la ngifuna ukuya kaMayimayi ngingahamba ngakubo. Oh. Lifuna ukuya kaMayimayi ijongo. Imake nsizwa. Asambe nini? Hayi asambe. Mfowethu la eGoli akubekho abantu. Yazi umuntu oqale ngimbona. Ngithi ngifuna ukubuza abantu ngithola abantu abakhuluma lento engingayizi. Umuntu nje uqale ngimbonile. Yebo kugcola amapeti la eGoli abekho abantu. Usungisize kakhulu. Hayi Ngiyabonga. ubonga simeni latsizwa. Siyama manje. Uyabona mabu ujikijela amehla akho lapha ezantsi lapha nje. Bese ungena ngesinxele kanje. Lo mgwaqo oqala. Mawungena ngesinxele kanje. Yacosha nsizwa ucosha. Mawungena ngesinxele kanje uzobe usukubona ke kwaMayimayi. Mfowethu ngiyabonga. Hayi lutho. Ngiyabonga. Ukwazi insizwa ukuvela ubonge nje kanjalo. Ukusuka le uze la kuyimali kuyabiza. Hawu mfowethu ngabe ngithi nawo wakithi hayi kuseGoli la nsizwa. Khipha imali ndoda, khipha imali ndoda. Aniqiniswa makuthala eGoli kuzosetshenzwa imali. Ndoda hey, ngathi ngizo-activate ikanyiwe mina kwazi ukuthi amagxatha uthiwa yiwona 10 rand. Angeke mfowethu, awusungamane ungishaya. Yona nsizwa wena. Hawu. Kanje ngiyithole ngicabanga kakhulu ngoShaka kwase kufika umbono kumina ukuthi lo mhlaba wala ePitori kwakumele sudle kwasekuqaleni ngoba kugcwele amapedi odwa akukho ngisho nomuntu oyedwa. Ngizwe kuthiwa la ePitori kunesikolo uma ufika kusona bekunikeza ikontileka uyishicilele mase kuba khona isinxaphezelo abakunikeza sona njalo. Mina ngifuna ukushicilela le kontileka mase ngikhipha iP kaMaskandi indaba zokuzebha unyawo wonke angiyingeni mina. Dlala amapedi thingisine ngiactivate inkani. Shi! Uzulu uyohlezi emkhulu nsuku zonke zokuphila. Awume kancane ngokudatha mfana wami. Khamba kahle Sikhoba. Kambani baba? Lalela mfana wami. Ngifuna ukukhipha iP kaMaskandi la eseqopheleni eliphezulu. Yeah. Ngifuna ukufunda nala esikoleni senu. Ngenze kanjani? Somdala manje ngisakhona Oh, hayi kahle kahle isizathu ukuthi ngifuna nami ukuzebha unyaka wonke yabo. Mase ngithola le contract. I-contract ikhona ngithi. Ukhuluma ngani baba? Angifuni i-contract. Le kuyona uyisayina uma ungena ku-Superstars. Ukhuluma ngani? Hayi no imina lo Sikhoba sami khuluma nami ikhona i-contract. Hayi ukhuluma ngani anganasteni ukhuluma ngani? Oh, ayikho i-contract. Ukhuluma ngani? Oh, hayi uthi ngihambe ngiyobheka uprincipal ngale ngoba phela ngiphethe yabo. Nesitifiketi sami indoda omZulu ayina ID. Ha ungaqhubeka uzephe baba. Nanqeni nje ukuhluba ngenqindi ungenzanga lutho. Ngikushayele nje ubumnandi. Khalela isibhamuke manje yazi. Lesi sihlalo sokuba umongameli mele kubuyele umuntu kuphuma ipedi. Lento amapedi ayisisebenzi. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Mfowethu ngicathi kuleli lomo bhuti. Qawe. Yebo mfowethu. Womfowethu. Yebo nganami. Awungitshele, kabhuthe wakaba isibongo? Unconde. Unconde. Yebo. Unconde the fix. Lalela ke wena Unconde mfowethu. Ngifuna ukuthi ungilungiseleleza izintambe lapha phezulu. Uze kuzokwazi ukuthi phela kukhanyele izibani ngaphandle. Oh lifile. Lifile impela. Oh hayikhuleke. Manje into engifuna ukuyazi mina ukuthi uzongibiza malini ukulungisa leyalo. Lalela ke ngane kama. Mangikhula mina ekukhuleni kwami ngiyanotice ukuthi abantu abanamakhanda amakhulu banayo imali. So ngoba uwena ngane yami ngiyabona ukuthi ikhanda lakho lithe ukuthi xaxa ngizongucharge 500 ibhodi ungadingi. Aw. Hayi ndoda ngiyaqala ukuyizwa lento oyishoyo ngoba phela lapha ehostel bangicharge 50 rand abafana. Aw. Hayi akusike hostel lapho. Angazi noma mhlawumbe sesingakwazi ukuthi ngisehlise kancane ngaphandle ukuthi ngize ngiactivate inkani bhuti. Uyangithembisa ukuthi nawe ikhanda lakho uzolehlisa. Oh, Dani yonke ihamba hayi kusahamba kahle mama. Bafo iGerman Shepherd lami bafuna sacela ume la ngaphandle ngifuna ukufinyisa ikhehla. Yeah, ngicela ume la ngaphandle kancane. Nami ngiyakwazi ukuyenza. Hayi angikubuzanga bhuti. Ngicela ume ngaphandle. You know please. Kancane. Hey mama. Ngitsatouch the floor. Ngibambela umbhede mama kancane nje. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Hayi lutho. Ngicela nini imali yami? Ngicela ungibambele kancane khona umfana nje ngifuna ukumqondisa la kancane. Ngiyabonga. Iyasuka la ndoda. Eso.
Endoda, awungitshela. Kambe wathi waba isibongo? Kudlamini isibongo mina ba. Imaka uzongihlisela kancane ukungiphaphela wensizwa. Manje akungitshela. Lapha nakodlamini abakufundisi ukuthi kumele ube ngalele ukuthi umuntu awulalanga naye. Sawubona. Hayi ngiyakubona namtezo. Unginika nini imali yakho? Awukalahlula kancane lokhu ngiphaphela wendoda. Ngo600 rand nje sokalokhu ungimemeza nje la igethini lami ingakho kuphi? 600. Iyona mali engayithatha kuwena njena. Imali yazola baba. Yamithiso yimi nani? Yaba phela ngizongidakelwa phela mina. Angizwanga wensizwa awuphinde futhi Ungalokothi ungidakelwe mina. Ehlisa kancane ngifuna ubuyele emuva. Uthi kwenzakaleni? Ungazongidaka. Awujoyina indaba amasimba wona mfana. Yazi? Ngazongijoyina indaba amasimba wona. Yazi? Thatha lesigqoko sakho uphume la egcikeni lami. Suka la. Awulethe ikholi lapho mfana. Lethe ikholi. Ya. Yabe. Ya Thani. Lalela lana ke wena nkosazana yami. Ilona ke ihostela lakithi leli mina phela induna kuleli hostela le njengoba ulibona lilingaka nje. Yebo mama. Yabona ujikjela amehla akho lapha ezantsi lapha yabona yalum leyana eno plastic nje ene window fill. Yeah, ngiyayibona. Ila kuyokwenzeka khona inkundla ke. Hayi asingehla mama singehla. Yabona wena mama izinto Unjani? Oh. Ngiyabona ukuthi ubuso bami abuqala ukubona. Sengididiswa ilentelezi nje la eduze kwami. Yebo mama ukhala ngani? But icase number senginayo ne. Mina ngikwenzela ifavor njengamanje. Letha noma 2000 noma 2000 sakucabangela manje. At least from 5000 ngicabanga from 5000 to 2000. Siza wena. Yeah. Can you please excuse us? Yeah. Papa yini nibe namaphoyisa. Akwenze nje thona imali yakho. Unjwayela. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nofta. Zimane zibekuthe izinto bezifihla wena. Oh zimane zibekuthe izinto bezisitha wena. Oh zimane zibekuthe. Kodwa nkosazane yami uyabona wena nkosazane leli iphimbo lakho ngangivusa sibhedlela ngempela wena. So kanje. Iyona nje lento yavele ngabona ukuthi wena ukufanele ukuba unamba naye. Ngiyabona. Khamba kahle kodwa sithando sami. Awumencane bhuti wabantu. Awumenye. Sengubhuti wabantu. Hayi ngiyakuzwa. Mama. Yebo. Yeah. Wenze kahle futhi waqhamuka Zwide. Oh. Ngoba kade ngilongicabanga ngicabanga. Namade ngikucabanga. Ngacabangisisa ngacabanga. Ngabe sengiyabona ukuthi Zwide ngiyakwala. Ngiyakwala. Intombazane. Ngiyakwala. Imake. Kambe uthi wakaba isibongo? Uyayibona lento engizama ukisho? Ngoba mina Zwide la kuwena. Intombazane ngibuza isibongo. Ngwabani? Ngumakhuzwayo. Oh, makhuzwayo. Ngizobuza nje amagama amancane nje mama. Awungitsheleke. Ubani oweza kuwena wazofaka isicelo sokuthi mina nawe sibe sothandweni? Kweza wena. Kweza mina. Hayi, manje mubuka mama, ubani futhi uzophinda afaka isicelo sokuthi lento yami nawe siyayimisa manje. Uyazi kodwa ukuthi akwazi ukuhamba kanjalo Zwide ngoba kade ngikhala Zwide nabantu besifazane uyabathanda Zwide mina ngilala ebusuku yabona nje mina njengoba izwi lami kade usho ukuthi lingavusa ngisho usulele ngifuna ukuthi umhlaba wonke izwe lonke leli lingizwe ukuthi mina ngiyacula Zwide uyangibambezela. Uyangibambezela. Hayi lutho ntombazane mina nawe kukho la kusihlukana khona. Zwide uyangibambezela. Futhi sengiyahamba manje. Hawu. Uyangizwa? Uyangibambezela. Oh mama. Sweetie. Oh sweetie my dululu love. Velulethe izinkomo zika baba nje. Uyabona ukuthi mina nawe sifanele mama. Awaza sithanda sami. Ngoba zwani Zwide. Sithandwa. Azwani Zwide. Awu mama. Inyama yenhloko imnandi yazi.
inyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko.